As much into Richard, check it. MZS, Zela Machita Hasla, Kasla. Ha! Cho! Abathi fuwa ndoda vukusimele vukusathe vukusibisele noma nzima kuphokopele Fela kumele siphumelele fuwa ndoda vukusimele vukusathe vukusibisele noma nzima kuphokopele Fela kumele siphumelele fuwa ndoda vukusimele vukusathe vukusibisele noma nzima kuphokopele Fuwa noma nzima usibisele ukugijima Umama ndephelele ukhathalele ukulima indima Best day to accept you is not to get stigma Vele mawudliwa kubede bazothola islima Sela soyelo ngofinyelela ngesimila Usiswa lempilo kududuza bakhipha isilila Ngidala ukunika ilife, mina ngayijisuza I-perfect way, wena ungcono ukukhuthuza Bathi everyday, unembese yamkhumbuza Nethweni ifunkula, angizimisile ngumbuza Mini ecawu, lala mfuwa ngisithutuza Itshoni umaphela ngikhulile ngahla mpaquza Hambe ngesigele ngikadlaka, unethemba lokuzuza Imajule mhlobo ngehla stress ngokuza When you work one time, cause imali usazobuya Bele ngidlale ngilindele, ujesu sezibuya Vele sezibuya Fuwa ndoda vukusimele vukusathe Vukusibisele noma nzima kuphokopele Vele kumele siphumelele Fuwa ndoda vukusimele vukusathe Vukusibisele noma nzima kuphokopele Vele kumele siphumelele Fuwa ndoda vukusimele vukusathe Vukusibisele noma nzima kuphokopele Yes, noma nzima zoshisila ngizohasila Elefi zomfilele sinokuma fuwa ngifila Ngiyalithathela kimi ngibhenge ngibisela Bathi kanjiya Shapata zokuthola kote zela mjina Yeah, I'm on the serial killer Yaba ngahlangwa Ngamafeka takistina Dalo ngishizila feke wepo dala ngamba Vele kumele uthole inzima namba Hamba Ubashiye bekwamba Bakhombisa ifani game akusiyo lamba Ngiphilisa ngako umsebenzi enza namhlanje. Uqala nikwenza kade naqala. Mhlawumbe uma ukuthi ngiyathola nje ngithola imali nje elinganisela kumali. Ayasibali ukuthi Angibali imali. Ngiyaqashwa lokho for lokho noma ngiyakwenza. Ngiyakwenza. Ngikawukhula singiyanawo nandisa khona. Singenayo. Ba lo umdala ngiphethe babu wakho. Yanifundisa babu wakho. Ayikho inamba uyazi enitholakala kuyona? khona Awuyisho. 072 969 3544 seborapameni. Phile futhi nami 072 969 3544 seborapameni. Warapameni. Yeah. Warapameni. Seborapameni baba. Yaba mina. Okay. Hlala kuphi nelindelana? Idamini. Idamini. Yeah. Uyafunda wena? Yeah. Funda ba? Grade 3. Grade 3. Yeah. Okay.